Lezi ndaba zehora lokuqala sikwethulela zona bukhoma ekumkhulule SABC eAuckland Park eGoli bukela inazi ezinohlonze emini nje. Lobugebengu ekade sikubona benzeka lokufuna ukwenzeka abantu befuna ukuthatha izwe ngobugebengu. Kubugebengu obuzolimaza izingane zethu. Namhlanje umkhuzi wamaphoyisa esifundazweni KwaZulu-Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi uphoqa ngembuzo amalungu ekomiti eliphenye izinhlolo azenza mayelana ke nezinhlolo ezokugxambukela kwamaqembu ezigelekeqe nosombusazwe emsebenzini wamaphoyisa. Zemukelo ngenhloko yishoshovu zakuleli eziyisithupha beziyingxenye yethimba ebelithunjiwe ke yi-Israel ngesikhathi lihambisa ke usizo eGaza ngeqoqokele ezikebhe laziwa iflotilla. Abaholi be-ANC bayaqhubeka nokuyobhunga emswaneni ekhaya lakwaMthethwa kwaMbunambi ngemva kokwedlula emhlabeni kube yinxusa lakuleli France uNathi Mthethwa nokulindele ukuthi ke isidumbu sakhe sifike kuleli ngoLwesihlanu. The game of Friday is maybe the most important. If we can win that game, we have 17 points. Kwezemidlalo umqeqeshi wabafana Hugo Bruce uthi ke umdlalo waleli iqembu neZimbabwe ngoLwesihlanu yona komqoka okudlula yonke emidlalweni yokuhlungela indebe yomhlaba yango-2026. Ukuthola kube kwembukeli ngiyokwamukela izindaba ezihora lokuqala ezingunqa phambili kanti futhi ke ezihamba phambili la ku-SABC 1 Mzansi for sure kanjalo ke na ku-SABC le high. Igama lami nginguDaud Phungula. Amalungu ekomidi lesikhashana lasePhalamende elisungulelwe ukuphenya phezu kwezitolo ezibucayi ezadalulwa ngumkhuzi wamaphoyisa KwaZulu-Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi ngasekuqaleni kukaNtulikazi. Namhlanje kathola ithuba lokumhloma ngembuzo njengoba ke eqhubeka nobufakazi bakhe osebungenele osukwini lesibili eKapa. Kuze kwashaya ihora leshumi izolo ebusuku uMkhwanazi ethula phambi kwamalungu ekomiti lesikhashana ubufakazi bakhe ezinsolweni zokuthi kungakanani ukugxambukela okwenziwa yizigebengu eziphezulu eziwumshungu nosombusazwe abathile esezingene ezagamanxe ekulawuleni ukusebenza kwamaphoyisa nezinhlakazi ezobulungiswa eNingizimu Afrika. Utshelelele ikomiti ngokuyikhona kumenze wasukuma phansi ngalolu daba. Okungiphazamise kakhulu ukuthi lobugebengu ekade sikubona benzeka lokufuna ukwenzeka abantu befuna ukuthatha izwe ngobugebengu. Kubugebengu obuzolimaza izingane zethu ngoba izidakamizwa lezi abasebenza ngazo. Angisho ukuthi uma bekade kubugebengu obungahlanganisi nezidakamizwa besokubekezelela besingeke sikubekezelele kwakona, kodwa lokhu kuhlangene nezidakamizwa. Ngicabanga ukuthi iningi lomphakathi wale South Africa liyazi ukuthi uma unesihlobo owazana naso noma inengane oyizalayo esekuyaqala yadla idakamizwa seyimoshakele ngeke usakwazi ukuyilungisa. Abantu abaningi ke bahlukumezwe lezi dakamizwa. Ingakho ke siwumphakathi sisonke kumele sizimisele sihlangane sibumbane ukuze silwisane nalesihlava. Ukuyamaniseka kukasomabhizinisi waseNorthwest osematheni kamuva nje uBrown Mogoti kanye noNgqongqoshe wamaphoyisa usanikezwe umhlaba khefu usenzo Mchunu ngokunye kuvelile phambi kwekomiti namhlanje. So Minister Mchunu claiming that this man is a comrade, the political party consensus is not a comrade. That means a conclusion we must draw is that this is not a comrade, it's a criminal. That the minister is invited to be part of the police. Minister lied when he said he's a comrade. Amaqembu ezombusazwe ahlala kuleli ikomiti lesikhashana abelwe imizuzu ngokwehlukana yokuhloma ngembuzo uMkhwanazi. Sezithelekile kuleli zishoshovu bezihambise usizo olwahlukene eGaza njengoba zisuka kwelaseJordan. Lezi zishoshovu ke zahlangabezana ke nezimbila zithutha ngesikhathi zivinjwa abombutho wezempi wela kwaIsrael ziseqoqweni ke lezikebhe ezaziwa ngeflotilla ke zizama ukuyohlinzeka ngosizo kubantu abavaleleke eGaza. Izishoshovu zakuleli bezithunjwe amasosha kwaIsrael ngesikhathi zihambisa usizo eGaza
ngeqoqo lezikebhe ezaziwa ngeflotilla sezibuyiselwe kwelakuleli. Omunye walezishoshovu inkosi uZolivelile Mandla Mandela ubehlengezela izinyembezi ngesikhathi elandisa ngalolu hambo. Every single item we had was stolen, just as the Palestinian culture has been stolen, Palestinian lands have been stolen, and everything of the Palestinians has been systematically erased. They came into our room, attacked 2 women outside our door. We're trying to get mattresses into our rooms. They came back with approximately 35 soldiers. We had rifles pointed at our foreheads, backed against the room to take out forcibly 2 of our comrades to solitary confinement. Kusenjalo izakhamuzi zakuleli ezeseka amaPalestina beziphume ngothilwazi okuzokwamukela lezishoshovu. We are proud of them. We want to support them and show them that we are proud of them. They only have aid for the children of Gaza, and we would like that to be reaching the shores of Gaza. But unfortunately, they were stopped, and they tried everything that they could, and we are so proud of them. Nakuba lezishoshovu sezibuyele ekhaya kepha zizoqhubeka nokulwela inkululeko yabantu basePalestina. Our comrades, I know they are tired. Abaholi be-ANC bayaqhubeka nokuyobhunga emswaneni ekhaya lakwaMthethwa kwaMbunambi ngemva kokwedlula emhlabeni ngobe yinxusa lakuleli eFrance uNathi Mthethwa nokulindela ukuthi-ke isidumo sakhe sifike kuleli ngoLwesihlanu-ke. Njengamanje ake sixhumaneke nentatheli yezwi kwalezi ndaba ze-SABC uSimphiwe Makhanya Mnguni. Asukwamukeleke ezindabeni zasemini, sicela usichazele ngokwenzekayo lapha ekhaya lakwaMthethwa kwaMbunambi. Phungula ngibingelele kwena kanjalo nombukelo weindaba ngalesi sikhathi njengoba usushilo ukuthi abaholi abahlukahlukene kakhulukazi abaqhamuka enhlanganweni yeAfrican National Congress kusukela ke liqalile leli sonto bebelokhu ke betheleka lapha emzini wakwaMthethwa ukuzobhonga emswaneni ukudlulisa ke amazwi abo induduzo kulandela phela indaba ezokudlula emhlabeni kwaloyo obelinxusa lakuleli ezweni laseFrance omnumzane uNathi Mthethwa nekuphume ke indaba zokudlula kwakhe emhlabeni ngoLwesibili olwedlule. Esikulindele ke namhlanje Phungula ukuthi ke iCabinet lesifundazwe eliholwa uNdunankulu umnumzane uThamsanqa Ntuli lifike ke nalo ke la kungesikhathi nje singakanani esilindeleke ukuthi sibabone batheleka la ngoba esingathi ke izisebenzi zabo esiqalile ukubonakala la emagcikeni kaMthethwa nokusho ukuthi ke nabo sebeseduzane nabo ke bazokwenza okufanayo ukuzobhonga emswaneni badlulise amazwi abo induduzo kwaloyo obelinxusa lakuleli ezweni laseFrance umnumzane uNathi Mthethwa. Esingakusho ke malungana nenhlelo zokubekwa kwakhe ukuthi ngesonto kuleli siyakulona kulindeleke ukuthi ke uqale ke umsebenzi ukuthi abekwe ngokusemthethweni kanti ke ngoLwesihlanu kulindeleke ukuthi isidumbu sakhe sifike kuleli laseNingizimu Afrika sisuka eFrance. Esikutholile ke futhi emndenini wakhe ukuthi ithimba lamalungu omndeni ekuyilona ke elizohamba liyo kwamukela isidumbu sakhe eFrance ke kulindeleke ukuthi lifike ezweni laseFrance ngoLwesine nokusho ukuthi ke konke kubukeka sengathi ke sekuhamba ngohlelo lwakhona ngaphambi kokuba abekwe endaweni yakhe yokugcina umnumzane uNathi Mthethwa kuleli sonto esiyakulona. Okunye Phungula engakubalula malungana nokudlula kwakhe emhlabeni umnumzane uNathi Mthethwa kuningi okukhulumekayo kepha amalungu omndeni athi ke ayaqonda nawo ukuthi ziseningi impendulo abayidingayo malungana nokuthi kwenzakaleni kahle nokugcine kuholela ekutheni kuyadlula emhlabeni nabathi ke bathuba lokho konke lokho bakushiyela ke kulabo abajutshwe ukuba baphenye kabanzi ngalesigameko sokudlula kwakhe emhlabeni ukuthi bathole esingathi ke impendulo kuleyo mbuzo abasenayo njengamalungu omndeni. Asibusele ke kuleli qophelo kwena intambo eGoli Phungula. Yona ke intatheli yezwi kwalezi ndaba ze-SABC uSimphiwe Makhanya sibekela bukhoma esekhaya lakwaMthethwa kwaMbunambi esifundazweni kwaZulu Natal.
Ukwangamela yezokuthutha nezokuphepha eNorthern Cape uLimagatso Kolo isegxekeke isigameko sokuhlaselwa kwephoyisa lesifazane nozakwabo ngesikhathi bezama ukuqhuba umsebenzi wabo lokhu kulandela ukusabalala kwevideo enkundleni zokuxhumana lapho kubonakala abesilisa ababili beshova ngamaphoyisa begoloza ukuboshwa ke eBeaconsfield eKimberley. Amalungu omphakathi athasale emangele ngalesi sigameko sodlame sokuhlaselwa kwephoyisa emini kaBha esidlangalaleni. These things happen every day because of the people drinking every day, people using drugs here, all kind of bad stuff happens here every day. We're not safe here anymore. No, to hit a police officer already is bad enough, and to hit a woman as well is also very wrong. So I like my opinion, it was really wrong for that incident that happened. Inyunyana yamaphoyisa nayo isigxekile lesi sigameko ikhala ngokuthi siqhamisa ukungaphephi kwezisebenzi zezomthetho ikakhulukazi ezabesifazane embuthweni wamaphoyisa. They were violated, they were assaulted while executing their duties, and it's more concerning and very sad to learn that the suspects were released on warning, bail on warning, which then tells us that the criminals will find comfort within our courts. Labasolwa abangaphandle ngebheyili babhekene namacala okushaya, ukunqaba ukuboshwa kanye nokuphazamisa ukusebenza kwengalo yomthetho kanti kulindele ukuthi babuyele enkantolo yemantshi yaseKimberley ngenyanga ezayo. Bukele sisathi kuqhubeka izitolo kade masibuya sizophathela uWT. I can confirm that education assistance and general schools assistance began receiving the payments from 10 o'clock today. Umnyango wemfundo eyisisekelo ubambiseneke nomnyango wezisebenzi sebememezela ukuthi sebeqalile ukukhokhelwa abasizi bothisha kuze lonke abekade bengayitholi imihlomulo yabo. Bukela sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda ngena odabeni oluphambili besibiko ukuthi namhlanje umkhuzi wamaphoyisa esifundazweni kwaZulu Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi uphoka ngemibuzo amalungu ekomiti eliphenga izitolo azenza mayelana ke nezitolo kezokuxambukela kwamaqembu ezigelekeqe nosombusazwe emsebenzini wamaphoyisa. Bukela sikukhumbuza ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus ngena kuzo zicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzozithola ngomjalo bazo. Kuyaqhubeka ukuqula kwecala elibhekene nabasola abathathu ababandakanyeka ekwebeni izigidi zamarandi emali ngamadola semelika eplazini elikaMengameli Cyril Ramaphosa eBilabila. Le nkantolo ke yemantshi yaseModimolle ilaleleke ofakazi abethola kubufakazi ngomsola wokuqala onecala ke lengeziwe lokushushumbisa imali. Kuyaqhubeka ukuqulwa kwecala lokwebeka kwezigidi zamarandi zamadola semelika eplazini likaMengameli Cyril Ramaphosa. Namhlanje inkantolo yemantshi yaseModimolle ibize ufakazi ecaleni lomsola wokuqala obhekene necala elengeziwe lokushushumbisa imali. Lo fakazi wethula ufakazi bokuthi lo msolwa waxhumana naye malungana namazinya obucwebe abizwa ngama-grills. I knew him from Instagram as his name David Atileni, and then when we met in person for the first time, and I was finishing the invoice, he said I can call him Collins. The initial quotation for 253,000 for a set of top and bottom grills. This is from my jewelry company invoiced to accused number one. The grills were finished and I was happy with the fit and this and that. I met with accused number one, delivered the grills, put them in. Once I was happy that they fit and he was happy, he paid his deposit, balance, sorry, not deposit, he paid his balance and then finished. Umbuso uphinde wabiza nomunye ufakazi otshele inkantolo ukuthi umsolwa wathenga izimoto ephethe isamba semali. He asked me price. I said 399, 300,000, like 400,000. I'm pretty sure it's going to go car. You can get 400,000. So he said he wanted car. I said okay. So how I must pay? I said no. You say you want to buy cash, so I got no right to take any cash, but I have to call my boss or manager. So no problem. Leli cala liyaqhubeka. Umnyango wezemfundo eyisisekelo ubambisene nomnyango wezisebenzi usuqinisekisa ukuthi seqale ukukhokhelwa kwezinkolongwane zesisebenzi eziqashelwe ukulekelela uthisha nokubika ukuthi bezingakaze ziyithola imihlomulo yazo kuzwelonke.
While I'm relieved that the immediate crisis has been resolved, I cannot and will not treat this as routine administrative matter. I've instructed both the Director General and the Acting Director General to immediately institute the appropriate consequence management and hold people accountable who have failed to discharge their responsibilities in the management and the implementation of the BEEI. Following intensive engagements that continued late into the night, government has now resolved the payment impasse, as the Minister has said. As this morning, I also want to confirm that the UIF has released the funds for stipends payments, and I can confirm that education assistance and general schools assistance began receiving the payments from 10 o'clock today. Beneficiaries banking with Capitec and FNB are receiving funds today, while others banking with different institutions will receive their funds in line with standard interbank clearance times. Amaphoyisa ase-Western Cape athi azozikhokhela zonke izindleko zomngcwabo wengane eneminyaka eyi-10 nomuvo eshayiswe-ke amaphoyisa amabili ngempelasonto eDelft eKapa. Abaphathi abakhulu beSEPS ephondweni nasentshona Kapa bebeyokuvela ekhayeni likaNamhla Nondala besithi bayakumngcwaba lo mntwana emva kwesisehlo. Uyafuna ke ukuthi ukufika kwethu apha ayikokuba sithi sivuma ityala lezinto ezenzekileyo. That is a legal process. That is in process that's being investigated. Leyo into enomgaqo womthetho eqhubelekayo ephandwayo. Siye sathi siyabulela uba bede bazofika. Kona besilindele babe kudala befanele babafikile. Beselilide kithuba silindile. Kwakufanele babafike kwangalamini yesehlo kungenjalo ngecawe. Unomfuneko Mfunduka uzibhaqe sele engenayo indawo yokuhlala emva kokuwiswa komkhukhu wakhe kwaye le moto etyholela esisehlo. OkaMfunduka usaxhwarhe komelwane bakhe kwaye nempahla zakhe ziphele vuthu emva kwalentlekele. Mna bendikwelicala kwelinye icala ndive ngesithonga mna ndive ngokubaleka kwemoto qha ndabe ndizibuza umbuzo imoto etheni ibaleka kanje endleleni kube kubhizi. Ndithenza xa ndithi ndiyazama ukroba ndabe sendisiva ngesithonga. I-IPID ixelele SABC kuba ayikalugqiba uphando. Kwiindaba ze-SABC ndinguthando Ntunja eKapa. Kunxuswe izakhamuzi zakuleli ukuthi zibambisane namaphoyisa nezinhlanga zomthetho ukuze wonke umuntu ezothokozelela amaholide asehlobo azayo. Lokhu ke kubalulwe ngesikhathi kwethula umkhankaso wokuphepha kulesikhathi esizayo samaholide. Zigxeke ukuhlaselwa kwamaphoyisa iziphathimandla emcimbini wokwethula komkhankaso wamaholide kaKhisimusi. Lokhu njengoba kusabalale ivideo yephoyisa lihlaselwa ngamalungu omphakathi ngempelasonto eKimberley. Now the events that you're referring to where police officers were attacked, this is not acceptable. The people, I hope that the people who are responsible are apprehended and that they face justice. Umkhuzo wamaphoyisa naye ugxekile ukuhlaselwa kwabakwaSidlodlo wathi bazokwenza konke okusemandleni ukubuyisa isithunzi kulesisebenzi esithintekile. Unfortunate incident that has happened. We did our part by making sure that those that were responsible were arrested, but unfortunately they were released on a warning, which of course will carry on investigate the case. On the side of the morale, myself and the management, we will engage the police in that province with a view to improve their morale and also look at which areas can we improve. Ukwethula komkhankaso wamaholide kaKhisimusi waminyaka yonke kuphinde kwahanjelwa ngabanye okhomishana bamaphoyisa abadabuka kwezinye izifundazwe. Lo mkhankaso kulindeleke ukuthi uqhubeke kuze kube unyaka ozayo. Bavele enkantolo abasolwa ngokubulala abesifazana ababili babeke sebelahla izidumbu zabo endaweni okuhlala kuyizingulube ePolokwane esifundazweni Limpopo. Inkantolo ephakeme yasePolokwane ilandeke ofakazi bombuso kuleli icala. Njengoba nje liqhubeka icala elibhekene nabalisa ababili abasolwa ngokubulala balahla idumbu zabesifazana ababili endaweni okuhlala kuyingulube eplazini ngaphandle ePolokwane esifundazweni Limpopo, abameli babo baphenya ofakazi ngembuzo. You mentioned that you testified that Mr. Ngube indicated to you that he was accompanied by Boy's mother
and another lady. Is that correct? And he never mentioned what happened to the other lady or why the other lady was not with him. You never discussed the third lady after that. You only mentioned her, and then thereafter you never discussed her again. Omele umsola wokuqala kuleli icala uqhubeke njalo nokuphenya ufakazi wombuso embuzweni wakhe wokugcina ugcizelele ukufuna ukwazi ukuthi ngabe kungalula yini kufakazi kuba chaza ukuthi babebukeka kanjani abasolwa. Let's move on from that. I've got one final question that I just want some clarity on. Is there any way that you can confirm or deny that any of the two accused was involved or was the boo or were the people that was supposedly assaulting Mr. Ngubane? Did he give you any indication or did you observe anything that you can confirm that maybe you recognize them or he confirmed that it was a middle-aged man and a middle-aged or a young boy? Or was there anything like that? Or there's no description at all of the people that assaulted him? I'm still repeating and saying he didn't explain. No. Inkantolo ephakeme yasePolokwane isaqhubeka nokuphenya ngembuzo abanye ofakazi njengoba isiqedile ngokuqala. Uma sibheka kwezemidlalo umqeqeshi weBafana Bafana Hugo Bruce uthi-ke umdlalo waleli qembu neZimbabwe ngolesihlanu iwona omqoka okudlula ke yonke emidlalweni ke yokuhlungela indebe yomhlaba yango-2026. Njengoba wonke amaqembu esalelwe emidlalo emibili yokuhlungela indebe yomhlaba kunamaqembu amane eqoqweni C asanethuba lokudlulela phambili. iBenin ibambene neBafana esicongweni ngamaphuzu ayi-18 kanti ilandelwe iNigeria neRwanda. uBruce uthi le midlalo iqembu lakhe kumele linqobe. The game of Friday is maybe the most important. If we can win that game, we have 17 points. Nigeria, if they win their 2 games, they can only have 17 points. Same thing for Rwanda. But if they win their 2 games, Benin cannot win the 2 games. Because they play against Nigeria and Rwanda. And therefore, the game of Friday is so important for us to win it. Umdlalo wasemuva eMamelodi Sundowns uMalibongwe Khoza uyena kuphela umdlalo omusha kuleli qembu. As players, we tend to look down to COSAFA in the change that you mentioned, but I don't think it's supposed to be that way. But it's a way of getting experience to some players who can maybe break into the national team, Bafana. But then when you go to COSAFA and tournaments like Chan, you tend to get some experience of national team, and you kind of grow and learn how other countries play. Usenjalo umkhandlu weSundowns iCrambrinas ulimele kanti kuzonke evidence Mugophe Orlando Pirates endaweni yakhe. Bukela umhlahlo wesimo sezulu yalandela emva kwekhefu kwenyakazi. Bukele sizibeka lapha ebesikuphathele zona sale kahle.